asibone. Hayi bonke sovule endlini. Ngilive. Sasocula. Awuye. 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 Ladies and gentlemen, niyaphila. You know what it is. Smart to smack that ass. Smart to smack the shit out of them. You know what I mean. Bafowethu. Sila halfway. We are selling cars. So therefore, ngakho ke, if you need a car, a vehicle. Number. Ikhona kwi-bio. Kodwa manifuna enye. Manifuna enye number. Let me introduce you to my classmates. That's Mr. Smangamlaba. He's a manager. And Lo Pendugayo, the Pakistan hair lady. What does it the message? And this one with a humongous forehead is Zintle Mtunega. Say hi. Okay. This one with so much beauty, with no meat. Sorry, I pissed there, but you know. Say hi to my fans. Ngilambile. Animtshela inlaji konke ngifuna ukuyibona. We are at halfway. We are trying to meet you halfway. And this is my chauffeur. Menzicele. Imini chef ekhaya mfundwana. Chef. Yebo, ngumuntu ophekayo isikhulukazi uma ngesizungu ngiyapheke. Ngithanda ukupheka bese mazambane ngifake inkukhu shaya uphutha mazambane. Uphutha mazambane. Uphutha mazambane. He's not getting it. He's not getting it, guys. You know. And this is Xolile, your host with the most. You know, and Guys. welcome to my YouTube channel. How bagithi? Welcome to my TikTok channel. Osiyami. Ladies, oh, and gentlemen. Akhona head comment kaya nengifuni bo. Ubaleliso ke. Phela angikho that bad bakithi. I'm not that bad anyabona. Bayazi type yakho. Bayazi cha shizimba naye mangawoni le. Ezazini. Mntanami. Hi. Awuyandazi. I smile. Hey guys. Ninjani? Ngicela ngizothenga imoto bakithi. I can't. Nginama-app engisawenza. Nginama-applications engisawenza. Khona abantu abaya-applyile. So ngisebenzela ama-application. But mangiqeda ngizosukuma. Kodwa angiqala ngithenge imoto. Kuqala udinga imoto, inamba yami lapha kwi-bio. Ungafona noma ungangi-WhatsApp uma udinga imoto kodwa. Because uma ungadinga imoto ngizobhlokha bakithi. Anginanhliziyo. Mawuthi nje awufuna ukuthenga hayi ngiyabhlokha. Anginaso isikhathi sokudlala kwi-business nami. Credit score yakho kumele ibe u-610 kuya phezulu. 10 seconds. Okay, awuthi ngiqedele le-app le. Ngizozama ukusukuma after. Kade kufika i-order lami lakashayini. I'm so happy. Ngijabule nje. Ngithini inamba yala? 068. Yeah guys, odinga imoto ngicela ukuthi ngithinte. I-credit score yakho kumele ibe u-610 kuya phezulu, kumele uhole 8,000 kuya phezulu ngenyanga. Yeah. Sinazo nje zonke imoto. I-installment from 3.2.
kumele uhole u-7.5 kuyale kahle kahle ukuze uqualify for imoto. Kumele kube nezinto oyikhokhela inyanga nenyanga nje, ama-debit order. Mhlampe ngabe unekhadi ley'mpahla yini yabo into kanjalo. Credit score inyusa yilokho. Sisibonga. Thank you. Odinga wena wenze njani? Odinga mina ungibhalela ku-inbox, hayi kwi-business number. Because ngizokubhlokha. Yeah, I have people abadinga imoto cash, but mina ngidinga ezomakoti bami abawu-2 ngizoza kuwisisa. Okay. Masuza, inamba yami uzoyithola kuyi-bio. Ungithinte Masuza. Odinga wena, odinga mina uyangi-inbox. And bengicela ukuxhumanisa nabafazi bami emndenini kumele si-ede 2 and then my father udinga 8 imali. Ungixhumanisela nabo manje ngoba wena ngabe uyezothenga imoto. Noma abafazi badinga imoto. Hayi bani. Guys, udinga imoto ngicela ngi-WhatsApp inamba yami kuyi-bio. Mahola nje 8,000 kuyale credit score yakho ithi 610. Noma ngabe unayo i-pay slip. But makuvela nje kwi-bank statement ukuthi wena ngenyanga uyakwazi kwakho 8,000 kuyale futhi inamba yami kuyi-bio uzolandela imoto yakho. Yeah. Kodwa ungabi blacklisted asikwazi. Ngoba namhlanje nje ngikhathele akunayo energy. Khathele. Well guys. Angikho happy ngendawo enjani. Iyangidepressa leya ndawo. Yazi ngidinga indawo nje. Yazi ngibona ukuthi ikhona indawo e-right ngasolwandle. Khona inamba engiyishuthile ezimbalwa for ama-locals. Babiza ngani nje abantu bakusiza ukuthi bekubhekele indawo kodwa khona lento ka-Remax nini ngibona ekubhaliwe lapha ngathatha inamba. Ukuthi inkinga mina ngifuna 1 bedroom. Excuse. Ngifuna 1 bedroom mhlambe ozoba 10. Kanti nje ukuba umshini hawo kube lula. Umshini okwasho wenza izinto zibe lula. And right uma uyivela phela nje njengami. Ubala requestile. Sisizuthini. Asingiqedela ama-apps guys, yazi ungaphiki nani. Ngiseni khona basafonile odinga imoto. Ngikhathele namhlanje. Ngikhathele. Mangiqeda ama-app ngathi ngalala. Sabona ukuthi bengicele kuma-comments. No sisi bona bazothenga. Okay, mawuthi bona bazothenga ungabatshena bengi-WhatsApp inamba yami kuyi-bio. Yeah, uma usenda i-message nje uthi hi ku-WhatsApp wami. I-message yokuqala nje yakutshena yonke into okumele uyisende. And uma ungena kwi-catalogue yami bonke sengivele ngayenza. Sengivele nganifakela imoto
nama-price nokuthi ukhokha malini for installment. Cause lokhu ningibuza imibuzo ngawani. So sengibona ngabantu ngconazi ngavele ngifakele imoto engikhonayo ukuyishutha noma ngingakayifaki zonke kodwa nje bengisengiyifakile lezi niyibuza kakhulu. Esakhode yesesamngeda ziyahlangana iy'balo zithi yebo ziyahlangana ngiyazama la ngiyazama uku-aplayela inkinga nje ngiyadecline angifuna ukukhokha. Beautiful, thank you. Unjani Thabo, bhalele imisebenzi Facebook. Okay, ngizocheck Facebook. Yeah, ngizocheck. Awuthi ngisase ngiqedela la. Yeah, Mkhaya. Alright. Ngizama ukugcwalisa but angimele ngibone ama-details nama-custom kunama-ID number la nayo yonke into, so angimele ngibone lokho. Ozani guys, ngizothenga imoto bakithi. Sendana ama-documents lapha ku-WhatsApp ngenze nama-application sibone sithini. Uma uthi nje uyafika ku-8,000 ngenyanga i-credit score yakho i-610 kale. Senda ama-documents ku-WhatsApp ngikwenze nje i-application manje ngisela umdlalo. Adjustment. Sengicabanga uku-enda live kunezinto okumele ngayishuthe ku-WhatsApp kusho ukuthi lezi moto zinhle njengawo. Yes, zinhle imoto ey'la khona yonke uhlobo imoto khona la. Wena nje ngo-WhatsApp imoto imoto inamba yami lapho. Hello, inamba yami lapho kwi-bio.